Sikubuzile mbukeli ukuthi njengoba izosilingene esigabeni sokuqala se-lockdown namhlanje ingabe ibe namthelela muni i-lockdown kuwe selokhu nje yaqala waphendula kanje. Mina engikushoyo ngithi ukubuyela kwezwe kwi-level 1 lokho bashilo nabo ukuthi akusikho ukuthi igciwane seliphelile ngakho ke kusafuneka vele sihlale sifake izamfonyo zethu sihlale futhi siwash izandla sanitize. Mina kungijabulisa ukungena ku level 1 ngenxa yabantu abaningi abangafuni ukuhlonipha imigomo ekumele bayilandele ukuthi beyivikele isifo secorona. Yavuya msasazi noko ikati ezotheyeke kulala eziko kuluntu kuvuleleke namathuba omsebenzi. Sasa ngichulumancisa izindaba zoba isizwe singene kwisigaba sokuqala nangona nje siku level 1 ayithi lonto masingakhathali masiqhubeke sifaka imask. Ukubhala kweinhlaka zomnotho eingenisa umnotho esizweni wakithi kushayile kakhulu iningi lethu sibonile ilahlekelwa imisebenzi sabona nomnotho wezwe wehla ushona phansi kodwa ke kungihlaba umxhwele mangabe ngibona izwe lethu kulolu kancane kancane.